Lona nguLondile Mabele laKwaMashu ofuna ukusebenzisa ubuchwepheshe beTechnology ukulwa negciwane iCOVID-19. Uthi lo mshini awakhile uzokwazi ukulekelela ukuthiba ukusabalala kwegciwane iCOVID-19. Useshintshe ikamelo lakhe lokulala walenza indawo yokusebenzela kanti usesebenza nsuku zonke ukuzama ukuqinisekisa ukuthi lokhu akwenzayo kuzolekelela abantu ukuthi bagcine imithetho yeCOVID-19. Lo mshini awakhile usebenza ngokuthi ungqanqazele uma lingagciniwe ibanga phakathi kwabantu, kanti ibuye yenze umsindo iveze nesexwayiso. Ngabona ukuthi ingane le azilandeli imithetho ye-corona noma ifakiwe imiqathango ukuthi online bebamakiwe phansi, kodwa ingane zona ziyathintana zidlale, kodwa into engayisho ukuthi lokho kwangigqugquzela ukuthi ngakhele i-bracelet le ukuze sokwazi ukuthi siphephe, wonke umuntu aphephe. uMabele uthi ufuna ukufunda izifundo ze-electronics abe ngusomabhizinisi kweze-technology kanye nasemkhakheni we-electronics, kanti usalinde imiphumela kamatikuletsheni. Imali uthi iyo eyinkinga kuleli phupho lakhe. Ezinye izinto azidingayo uthi ziyabiza kakhulu nokungamsiza ukuthi athole uxhaso ukuze akwazi ukulwa ne-COVID-19. Londile, SABC News, KwaMashu.